Ngiyazibongela uNkulunkulu wangakha kahle ngamfishane. Ngicela ukuba mfishane kakhulu. Bahaha abafowethu babona ithuba elivela uNkulunkulu esipha lona ngothando lwakhe sithanda. Amen. Sikhuluma ke ngenkinga lapha endlini. Ihlabathi ziyagxibana. Sikhuluma ngenguqunguqu, umhlaba uyaphenduka. Sikhuluma ngohlankudlana neza befundisi baseNazaretha. Sikhuluma ngenkinga bangcwele abahle enkosini. Sikhuluma ngomanda Sithebeni obe njengensonyama. Sikhuluma ngomnqamlandwendo beyibheke esihogweni. Sikhuluma ngomlethi kaNomadenane, zonke izizwe zithi mletheni nathi siza umbona. Sikhuluma ngomehla kabhekananga nakasayitsheni velele. Ithi inkosi yamaNazaretha ngelinye ilanga kungena indoda ezibeni lapha entanda izobhabhadiswa. Awungeni ke kuleli bandla ungashonga igama lakho nesibongo sakho emanzini. Ithi inkosi yamaNazaretha igama nesibongo ndoda. Ithi indoda ngabulala abantu abawu-7. Ngikhona amaNazaretha. Lokho kwenza wedwa uShembe uyakwazi. Igama nesibongo ndoda. Ithi indoda ngabulala abantu abawu-7. Ndoda igama nesibongo. Ithi indoda ngabulala abantu abawu-7. Yambuyisela ngapha eceleni, yaqhubeka nabanye ababhabhadisa. Kwathi late yabuyela kwigama nesibongo esisisho esimfaka emanzini waphuma. La ngikhona ngisendaweni encanyane ekhoneni elincane elifishanyana elingana nami. Ukuthi uma ngabe kukhona abantu abakwazi ukuphosta ukuthi uShemba kayena uNkulunkulu, uma ukuthi uShemba kayena uNkulunkulu, wabona kanjani ukuthi le ndoda yabulala abantu abo-7 lapha eNteke ngasekhaya? Uma usuka kweMerini ishona phansi eNteke, uma ukhupha ukuthi dundu, kunendawo kuthiwa kuseGezangane, kwakunomuzwa kwaKhumalo. Guqu guqu, indoda iganiwe amakhosikazi mathathu, isiyahamba eyodwa emhlabeni inkosikazi. La makhosikazi ke beyithandana, eluka namakhanda, echobana ngisho iy'ntwalo mathathu. Kuyindaba enhle yokuthi amakhosikazi akwaKhumalo ayathandana lapha eNteke. Lowo muzi ukhona nanamhlanje. Mayihambile le nkosikazi emhlabeni, ivele ibuye, ibuye njengoba iyona. Ifike ingene endlini yayo, ifike ihlalele kuze kuse. Zahamba iy'nsuku, zahamba iy'nyanga, inkosikazi yenza into efanayo. Baphuma abantu ekhaya, balala komakhelwane, yangayeka ukufika ekhaya. Mazinge 7 kuya ku-8 ingene inkosikazi, ukuhlale lapha ecansini la, idule lithi du. Kwase kusukuma enye indoda ogama lakwakuthiwa uCele, ebe umshumayeli enwabi ukhona. UCela ubememeza ekuphakameni ekuseni ngo-4, ithi abayobhabhadiswa bo. Yayizwa le ndaba ngoba bakhelene enwabi naseGezangane. Yasiya khona, yafika athi angeke ngithandaze uma kunje, kodwa ngizocela ukuthi ngithumele kumshumayeli uJingela waseMangangeni akuphelezele uyobikela inkosi. Ikhona inkosi ekuphambili, indaba idinga inkosi. Yayisithi indoda yaKhumalo ngiba khona nawe ungiphelezele. Base beba bethathu bephelezelana beyenkosini ekuphakameni. Bafika balibika udaba. Yayisivungama inkosi yasekuphambili, yathi awuphinde. Baphinda basho, athi yangabanaka. Bathe mase bekhathele ukuguqa, yasithi benitheni, ake niphinde nisho okwesithathu. Yaphinde yavunga mathi yasithi, "Oh, sengizwile, ngizothuma umfundisi uMbatha ngoMsombuluko ayothetha lelo cala." Wagitsheza uMbatha, waye wehla lapha phesha komfula, wakhuphuka, wakhuphukela kwaKhumalo, wafika nje emini bebade abantu. Wangena uKhumalo, wahlala, wababingelela esegqokile. Bathi bamnika amanzi, wathi, "Cha, ninganginiki." Bathi bamenzela ulutho, wathi, "Cha, ninganginiki, ngithunyiwe, uma ngengadla kuzolahleka lokho engikuthunyiwe." Washaya u7, base bethi abomndeni, "Awu, seseduze lo mama." Kodwa he, wayihlala nje uKhumalo, wathula, wathi du. Yangena le nkosikazi kulu ukuthi uyangena, yahlala esililini, uKhumalo uhlezi ngapha. Yasisukuma indoda enesibindi sikaShembe, thunywe uShembe, yasukuma, yaguqa, yavuma ingoma kwezasekuphameni, yathi, "Mkhokhelo ingcwele, ngikhokhele emadlweni ahlaza ukuze kusinde umoya." Yayisithi inkosikazi, "Ngithunywe uShembe kuwe, wenza ihlazo kuleli zwe. Kuthiwa ngizokubuza ukuthi kwenze njani, yini ekubuyisa ezulwini?" Akufikanga ilanga, kwafika uMbatha ethunywe ilanga, engumfundisi. Ulukhuni namhlanje, angikho ke bukhunini, kodwa ngilala ngikhona. Nkosikazi, ngithunywe uShembe. Umuntu ongekho akukhulunywa naye kanye, uyakuhlula umuntu ongekho uma ummemeze kanye. Umuntu ongekho umenyezwa kathathu, futhi awujahi uma ukhuluma nomuntu ongekho, uhamba kahle, ukhuluma sidenga, noma kuthiwa unamawala, kodwa ukhuluma esidenga, usukwenzela ukuthi akuzwe. Wathi uma efika kwesesithathu, yakhwehlela inkosikazi endlini, uguqile uKhumalo, yasukuma, yaguqa nayo. Sikhuluma ngomuntu osetabathini, kodwa inkinga ubuyisiwe ezulwini. Wasukuma, waguqa, wathi, "Baba, akukho lutho engikubuyisele ezulwini, kanginaso isono. Umnakwethu wangeluka, wangilungisa ekhanda, ngamuhle, wasecuya inwele zami lapho okhakhayini, wayigoqa ngephepha elinsundu, wayifaka phansi kwanansi imbiza. Kuthiwa ezulwini angizoyilanda leza nwele zami eziphansi kwaleya mbiza." Khona amakholwa waphenduka umfokaMbatha, wabuka laba abasendlini, wathi, "Niyamuzwa ukuthi uthini?" Bathi asendlini, "Siyamuzwa." Wathi, "Ubani ozosukuma? Ngiyena la ekhaya, kodwa ngithunywe uShembe. Owala ekhaya akasukuma aphenye leyambiza. Zikuphi inwele zakho?" Ithi inkosikazi, "Zilapha." Ya, akena uNkulunkulu lowo. Hambe nidlala amafoni, ungagangeli kuShembe, noma kuthiwa right, kodwa ungagangeli kuShembe. Ngiyayibongela, ngisho lutho kodwa. Wasukuma umyeni wale ndoda, wale nkosikazi, waphenya imbiza emsamo, zaphuma inwele ngephepha elibrown, zikhona. Umna kwabo wenze lento ukhona endlini. Uthi ke uMbatha, "Thatha inwele uyinike umnikazi, ngoba ziyafunwa ezulwini. Sengizokobika eShembe ukuthi into ebebuyisa unkosikazi yini." Ngikhona amakhona. Wayithatha umyeni wale nkosikazi inwele, wayinika umnikazi wazo. Wathi umnikazi wazo, "Ngiyabonga, sengiye ezulwini." Wathi uMbatha, "Akuthandazwe." Bathi home akekho wacimana nobani, wabeka izandla nje, wathi, bathi bethi amen, wayengasekho unkosikazi, selokhu ahamba akaphindanga wabuya. Yayisilinda lenkosi esihlangene ngayo, sithi uma sesiphelele, sekuphelele ombazini, sekuphelele bonke abantu ababezwe ekuphakameni, besivuma ingoma. Sengihlala phansi, uMthiyane ngiyambona ujahile ukukhuluma, walibona kakhulu ilanga. Ithi inkosi yamanazeni, mase siphelele sonke, sesiqosheza kuhle kwenkawu phambi kwayo, besivuma ingoma, ithi, "Ilanga." Lokukhanya khanya kuwe, awi Sasijabulela lokho ukuthi awu uNkulunkulu sehlabelelile. Asikhombe yena athi ilanga lokukhanya nguwe. Ame lapho uzubona yini pho edala uShembe umethi lutho unyazi luwuNkulunkulu. Kube khona umuntu othi kasiyena uNkulunkulu. Nithini manje? Nasiqalela intuthu manje esontweni maNazaretha. Li ithi inkosi izikhotha esihlabelelweni. Inoma nilethe iminikelo ngenjabulo kuJehova emzini wasekuphakameni. Ithi ubani uJehova? Sikusho thina. Sisho nabakhohlisi sithi nguwe niyajika niyapose emafonini. Nithi unyazi ludidekile. Wakwadideka uShembe. Yabo.